ngayo ukuthi balidefeata ngayo ichitawuri ukuthi if uhamba nomuntu wesifazane involved nenenza uthando kakhulu because uthanda alinyanya yabo. That's why if uzobuka ama systems ethu okuphila ubuntu ukubuyisa uthando. So the only way okhokho be understand ukuthi as long as bezoba ndawonye bezobambana bazoprogressa yabo, bazonqoba lezi zinto ngeke zibe nayo icontrol over impilo zabo because the only way engena ngayo ucreate i-division, ucreate inzondo yabo. So that's why even qala uma umthakathi wavula nokubulawa same time uma umuntu ozovula lo mnyango yabo. So into kanjalo bezenzeka. So ngize kule part esesontweni uthi esontweni uthi uma ungena uyatshela ukuqala ukuhlakanipha ukusaba uNkulunkulu. So the moment usaba ulahla amandla akho onke, ipower yakho yonke uyayisurrender. Ngenza example mangathiwa ngithatha umuntu wesifazane uzosebenza enkampanini yami, lo muntu wesifazane emesebenza enkampanini yami thola ukuthi uyasaba ukuthi engaluza umsebenzi, desperate for lo msebenzi. Yokuqala leyo ipower ama-cheetah ayithola kanjalo. That's why kufanele ube desperate isikhathi esiningi. Ube desperate for lo msebenzi, mina ngisho ngamthinta izinqa, ngimthinta ama-private parts, ngeke ze ngireport and ngeke eze fight back because une-fear yokuthi uzoluza i-job yakhe. So uzongivumela ngenze nanoma yini kuyena because yena ufuna ukusebenza egcineni and ufuna ukondla ingane zakhe and kufanele rent and kufanele ingane ihambe idlile esikoleni or kufanele ekhokha ama-school fees ey'ngane. So ngeke risk. So uzoprefer ukuthi mina ngenze nanoma yini kuyena for umsebenzi because une-fear same as i-Christianity. Uma ungena abantu bane-fear just because ufuna ukungena ezulwini. Anything eyenzeka kulesa space uzoyi-accepta, any ritual eyenzeka kulesa space uzoyi-accepta because une-fear kaNkulunkulu. That's why uNkulunkulu unolaka yabo. So uyathreatenishwa yabo, so that uzoyi-accepta lento le. So if ungayi-accept hlale wazi usenkingeni. So ngenkathi usaba uzoyi-surrender kule spirit or kule energy leyo ongayazi ukuthi iyini without even ukuyi-question and yekusa-questiona because usuyasaba. Once wane-fear amandla akho onke usuwalahle kuleyo nto leyo. So leyo nto leyo isine-power over impilo yakho, isi-absorba i-energy yakho every time ukulesa space nifida lezi zinto i-energy. So lama space okuweshipha sinika lezi zinto i-energy. So angazi ngayibiza ngani but yikho la receiver khona every time masiya emasontweni siweshipha lezi zinto ziba powerful more, zigain i-energy kalula yabo. So iyona nto enika lezi zinto lezi ipower. That's why igama, that's why umzobukisa kahle umuntu umezokwenza isithwalo or ezovusa isilwane. Isilwane sinika noma yiliphi igama ofuna ukulinika sona yabo, igama alisho lutho yabo. So that's why kuthina baningi abantu okuthiwa ondaba yabo. Even nami umbuyazi wazala amadodana amabili, uMbonambi noNdaba, but wagcina esebiza owagcina esebizwa ngoDube ngenxa yokuthi waduba bahlukaniselana ubukhosi uMbonambi noNdaba, wagcina sekuthiwa uDube lo ngoba waduba ikhaya. So kuleyo phase ngisho ukuthi but umuntu mangithi mina Ndaba awusho mhlawumbe ngibiza uNdaba lo munye wakezinye izibongo yabo because baningi oNdaba semenze usiboniso baningi emhlabeni, but umuntu usibonisa awusho ubiza mina. Kunendlela uma ufuna ukubiza mina ongenza ngayo uma ufuna ukuthi ufuna ukubiza mina straight, but igama alisho ukuthi ukubiza leyo nto leyo oyibizayo. Same as lento eyenzeka eyenzeka manje i-Christianity ba-assume ukuthi by ukubiza igama la Jesus bacabanga ukuthi ubiza something mhlambe le okuyindodana kaNkulunkulu or in. That's why labantu laba mabekunika i-religion bakunika incwadi eyama-code yabo. Lama code lawa a-activate into ethize. Every time manibiza le spirit kumele ni-reference kule ncwadi, kumele nibize lama codes. Ngenkathi nibiza lama codes lawa uma niqala nenza lento yeni eniyenzayo yabo. So lento le incwadi iwukhiye we-direction kahle kahle yalento lena enixhumana nayo straight okuyini okuyiyo lama beings. That's why if uzozama bechaza uJehova bechaza idragon ushunqa umlilo.